Umqondo wakho iweapon yakho leyo. Le weapon ungayisebenzisa ukunqoba zonke izinto obhekana nazo empilweni. At the same time ungayisebenzisa against you. Kodwa okusalayo iweapon yona. And it is a very helpful and a dangerous weapon depending ukuthi uyisebenzisa kanjani. Uyabona if ukuthi umqondo wakho usebenzisa as a weapon, kusho ukuthi into olwa nayo empilweni izodila nengqondo. Izodila nengqondo yakho njengokuthi nje abantu laba bazokutshela laba abadubulanayo inkabi nani. Bazokutshela ukuthi uma kunomuntu asebemfune kakhulu kodwa onenyanga strong, baye bevele beqale bedile nenyanga ke qala khona bezokwazi ukudefeata yena. So ke nezinto olwa nazo empilweni yonke imimoya hayi izodila nengqondo. Izodila nengqondo mayibona ukuthi okay wena upowerful. And masishaye ingqondo ke ila khona ingqondo yakho bese iyashintsha. Bese ingabisaba iweapon ukuthi ulwe nezimo. Kodwa bese iba iweapon yokuthi ulwe nawe ibe dangerous. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Ngiyaxolisa nganza kwethu. Ama comments enu ngisazowafunda ngisazo engage nani. Khona nje ingqinamba engisazama ukuyinqoba njengamanje. Ngisazo engage nani ngiyabona ukuthi angisaniphendula ngesikhathi esiningi ngiyaniphendula si-engage nje nabanembuzo nani. So far ke I still gonna get back to you. Uyabona ke, do yourself a favor. If kuukuthi ake ngiqale ngikuchazela ukuthi le weapon ipowerful kangakanani. Le weapon onayo ekuthiwa umqondo yila kuhlala khona wena as a consciousness, and the consciousness is everything emhlabeni nasemazulwini. So ngaleyo ndlela uma ngabe kuukuthi awuzange ukunakekela ukuthi le weapon uyisebenzise ukulwa nezimo, uyinakekele, le weapon le izosebenza against wena. Yabona uzizwa njengamanje uyezwa ukuthi awukho lapha ya kubhozo, awukho edolweni. Yes, uyayithola information ethi idolo lami liyathintwa khona into elithintayo. Kuyezwakala ukuthi in space and time kukude lapha ezantsi. Information esuka ezantsi iza lapha phezulu. Akufani kodwa ukuthinta idolo nokuthinta la. Indlela okukhala ngayo izwa nawe sithinte ezantsi. Uyezwa ukuthi ngisho uma ungathinta kancane umsindo walapho ungagcina ungawuzwanga vele at all. Kodwa uma uthinta noma ikuphi la, it's too sensitive. Kusondele kakhulu uyezwa ukuthi this thing is too much. Why? It's because here it's where you are. It's where you are as an energy, as an infinite energy, as an infinite pure awareness and consciousness. That is where you are. Okusho ukuthi leli ithuluzi leli ekuthiwa umqondo, ithuluzi that is very very serious and kuzobhekanwa nalo ngayo yonke indlela ukuze wena udefeatwe. Ayikho into ekuzobhekanwa nayo, kuzobhekanwa naleli ithuluzi leli ekuthiwa umqondo. Leli ithuluzi leli lizokwenza ukuthi libe confused. Yabo uzoqala nje izimo zikwenza imimoya phela eminingi mfethu. Iminingi imimoya. Uzoqala ikwenza ukuthi wena uzidoubt, wena ube confused. Yabo kuphithizele la emqondweni wakho. Ngaleyo ndlela ke usuzosebenzisa leli thuluzi leli, le weapon le against wena ke ngaleso sikhathi. Uzoba nama self doubt, ube nama self criticism, ube nama regrets athile,
ube ne-anxiety, fear of the unknown, fear of the future, uqala uthatha ama-hasty decision. Yabona-ke lapho-ke leli thuluzi leli lezo zinto imimoya elethwa ngamabomu khona uzodidiseka la emqondweni wakho. That is why kubalulekile ukuthi unakekele umqondo wakho ngokuyenza meditation, ngokujwayela meditation, ngoba meditation isuke iblocka yonke lento le. Ukujwayele ukublocka yonke lento, ukujwayela khona uzoba clear, crystal clear. Yabo, iyona nto leyo kumele ukuthi uyifunde lo, uyijwayele, uyazi, because yabona i-meditation into efuna ukuthi uyipractice leya, ngoba nakho ukuthi uma uyipractice kube sengazi ukuthi awenzi kahle khona la kushoda khona, noma kube khona into eziningi ephithi kuseyikho nje ukutargetha leli thuluzi ekuthiwa umqondo ukuze lingayenzi lento, ukuze wena uzoba defeated nje, uphazamiseke nje all together. Kudilwa nawe, and uma wenza meditation uyaregulate, usukuregulate your central nervous system, you regulate it. Uma i-central nervous system i-unregulated, ziningi ngabe izinto zenzayo, uba kwi-survival mode. Uma kwi-survival mode, your sympathetic nervous system is activated, fight or flight, freeze or hide. Izinto zozenza-ke lapho zi-dangerous because you will fight. Once you are fighting, we are fighting the situations, we are fighting the circumstances, uphazamisa i-process, because wena trust ukuthi things are going to work out the way they supposed to. You are going to fight and you are phazamisa i-process, you are too hasty. You hide yourself, you don't want to show up, you hide yourself because awuzithembi, awathatha ama-opportunities onikezwa wona and stuff. Survival. You hide is part of the survival. Hiding yourself from people. I don't want to go out. I don't want people to see me. I don't want to be exposed. I don't want to be... You miss opportunities. Because unalento nje ethini ngikhohlwe la gama balibiza ngani bathi sengilikhohliwe. Kodwa leli lisho ukuthi nje awuzithembi, uzibona njengomuntu oyilokhungana nje, oyi-scam entweni ayenzayo, we are not good enough, yabo. Fight, flight, freeze. You freeze. Nokufreeze is part of survival. Ubona into esapsayo, freeze. Freeze, doing nothing, I'm shocked. Yabo. And ngaso sikhathi paralysis yokuthi nawe awusenzi lutho, uyafreezile, ayisekho into okwazi ukuthi uyenze. Usuyasaba ukuvula amabhizinisi, usaba ukuqala ama-opportunities amasha, usaba ukwenza anything because now usufreezile kwi-survival, because you are afraid to lose something. Now you freeze, you are just stagnant. Yonke leyo into leyo izinto ezilwa nawe zonke lezo, ngenxa yokuthi kuphazanyiswe yonke lento eyenzakalayo, kuwe imphumela ukuthi kuphazanyiswe umqondo ukuze usebenze against wena, ungabi ithuluzi lokuthi uthrive. Yabona, at any given point in time lento eyitshela yona, lento eyicabangayo, i-thought nje that is passing by, but when you just jump in like Cinderella and then you believe it. But every time you need to be present and be aware of those things, because the presence is always there, and in the presence there's nothing that is happening, there's just presence. Yabo. And when you are not even aware of the presence, it doesn't mean the presence does not exist. Just because now you are not aware each and every time of your buttocks, it doesn't mean your buttocks don't exist. There's something that exists that maybe many of you are not aware of, that is always present, and you need to revert back to it every time you are away with your thoughts. Your thoughts are telling you lies, this is an illusion. When you just choose ukuthi iyona ipi illusion ofuna ukuyijabulela nokuhamba nayo, because mase kufika izinto ezimsangano, you have to know this is a game.
ne